Sanibonani la ku-One Nibingelelo wasifundo. Sithanda ukukhalalisela Inkosi Yamagcokama ngokuba yinxusa lapha kwaNike. Uyiveze namhlanje lezi ndaba zokuthi uyinxusa. Namhlanje uyokhumbula nje mbukeli wethu bekumele ekhiphe i-DVD kodwa ngezimo ezithize ugcine esekhipha ingoma eyodwa, ekhipha umusic video owodwa ethatha kuwo le DVD bekumele iphume namhlanje. Sithanda nje ukuthi Halala si-One sithe qhubeke njalo ngomsebenzi emihle. Iyakhula umsebenzi nakho useyinxusa nakwa-Nike. Sicela nje mbukeli wethu ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Ngiyabonga. Ismail Saka Sanjinte